la ulokhu uyangena endlini uyangibiza malubanzi ngiyaxolisa. Wayexolise endlini ehlulekile ukulalela ukuthi bengizothini mina kini futhi bengifuna ukuthini. Makuthiwa uyazi vele ube bazi ukuthi bengizothini. Exolise phambi kwabantu indaba exolise endlini. Ngike ngajabula noma ngike ngazizwa ngihephanyanyana ukuthi ushuthi usiyacela uyalibona iphutha alenzile phambi kwabazali. Manje yena uyangibuza ukuthi yini engayenza ukuthi mina ngimxolele. Ngimxolela kanjani umuntu ongitshela ukuthi intombazane ifana noma wakhe? Angithi wayethi yimi ufana noma wakhe. Shuthi uma wakho usevukile-ke wavukela kwintombazane wafana nayo. Uthi kimi ayikho yini ucela ukuthi sifonele intombazane. Intombazane lebenibanga. Uthi ufonela uthini ufuna ukuthini intombazaneni ekubeni esegwajisile egwajisa phambi kwethu.